Indabenkulio. Sindabeni enkulu la. Indabeni kaShembe. Shembe enye izinto othi uma uyichaza gcina sekuphela ulwazi. Ubani obewazi namhlanje ukuthi sizoba la? Akekho obe nolwazi ukuthi namhlanje sohlanganela la. Ngoba sonke lesikhathi njengayizolo nje ufike umshumayeli wala. Ngoba ungivulela ntombela lapho sabelelo 110. Uvulela is 1 no is 2 no is 3. Akekho benolwazi. Into singaphinde sihlanganele la. Emva kwemvula ade lisha izolo. Kodwa ubushembe uthandile ukuthi sihlangane la. Bengaba kubi masingahlanganeli la. Ngoba la siyaqala ukuzala. Kuyaqala nje mina ungena kule pulpit. Wasithanda ke umdala wenzuku. Kuba konke kulawulwa uye. Yena umnikazi wenzulu. Ngakwalimisa ngishulwa nje. Akukho ungahlula yena. Jabani
intombela lapho sihlabelelweni samaNazaretha 110 izulu namafu. Izulu namafu lidumisa wena, ilanga nenyanga lidumisa wena, izinkanyezi zezulu zidumisa wena, ziyaguqa ngamadolo zidumisa wena, zithi uyingcwele wena simakade, izintaba nemimango zidumisa wena, imithombo yamanzi idumisa wena, thokozani zindluzele nina enomileyo. Amen. Ngiyabonga baba, kusibusisa. Izulu namafu kudumisana. Ingakho le namhlanje sila bengekho onolwazi ukuthi singase sihlangane nosuku namhlanje. Kodwa ngoba uShembe umnikazi walo msebenzi uyathanda usibela. Uyathanda sibalesene kahle sibonana. Sonke lesikhathi bekuthandazela emadokodweni. Kanti makuthandazela emadokodweni asibonani. Uthi uyathanda ukuthi mase sinizane ibusi sifikazane kule ndawo. Sike sahamba futhi saya enyokeni. Mase senyokeni wenziwa wonke umsebenzi wesabatha. Uthe sekuntambama sesiqedile sesihamba. Yaselishaya imvula ngoba phela konke kudumisa yena la imvula ibibonga. Umsebenzi wesabatha. Nakhona ke la yobasila. Shembe uyinqaba. Linganetha kusuka ngomsombuluko lina ngempela. Idisipline ngempela futhi kube listed. Njengoba linizolo lize lehlisa namatshe ngizolo. Kodwa mali kwehla amatshe kusuke kuzoba makhaza ngakusasa kodwa namhlanje kunjani makuthi. Shembe incwadi engafundeki. Ngiyangibona ke nje abantu belandela uShembe. Imthatha noma kanjani. Akulula ukwazi uShembe. Kodwa manje secasukile uShembe uyakuthetha musungulandela. Yenze okuzela la ekhaya. Aphuma ke abantu emthethweni kaShembe bekhona la bebadala futhi esontweni. Mase ngixabeka ukuthi laba bazofika bafunde yini kuthina. Mawuthina siphuma esiporweni. Ngiyacela amaNazaretha buyani isikhathi sisekhona. Into yabonga ngiyibonga amaNazaretha uvakashela lelizwe silethe umsebenzi kaNkulunkulu. Ngibonga nobuhle bomhlangano kusuka safika la ngibona yonke into ihamba kahle. Manje sesiya ngasemaphethelweni ngabona lutho lubi. Inkosi izinibusisa. Ngibonge futhi
Nginibongele nangenhlanhla ehlele phezu kwaleli izwi lakini kwangena ithini. Emzini waseKholwane. Inhlanhla enkulu yokuthi imkhunjulo ushembe lamaNazaretha asehlweni. Uyihlandla amaNazaretha ukukhunjulwa ushembe lamaNazaretha asehlweni. Ngoba bayengasani ukukhumbula ushembe kufanele kwamakhwapha. Lithi kahle simone ngani umntakamayengisa. Kodwa nikaze ningoleke nina benisalungisa. Yewona imani lungisela ushembe. Sisifika izindlu zinhle. Siya yonke into yinhle ngoba phela nalazi ukuthi anijahile besiya lento ithandanani lethu zikwala ekhaya la ekhaya seza kanye one day wakusakhiwa kodwa bese sijwayele ukuya ethandanani nani nifika khona kuyangithokozisa kade ngikubona ngifuna mina amaNazaretha nibe yinto eyodwa. Yemba ngithi ngifuna nibe into ngenzela abantu abazazofika la. Mabefika abantu banibone ukuthi niyathandana. Ngoba uthando ludala ukuthi kube khona impumelelo. Malungekho uthando nendlela yikho yaphambili. Njengoba ngilana nje ngilethe inkonzo yokuthi abantu abathandane. Bahloniphane benjalo nje. Bese kuheleza umoya okhona phakathi kwamakholwa. Kuthiwa la kwagcine umkhulu inyanga ezulu kuletha umhlangano. Angazi uma kuyikhona noma kusekwenye indawo usuthuthile. Angithi kunjalo. Umkhulu zathi umhlangano uyawulethile leliceke. Kwakona kodwa lo muzi kuthiwa iseKholwane khona la. Sesiside kakhulu isikhathi. Sithi sibe iminyaka emashumi umkhulu wagcina ukuba khona umhlangano la eKholwane. Kuyangithokozisa unifica nisebaningi kangaka. Anidubanga. Ngoba nani ngakhonza umhlangano nani khonza ushembe. Kulendawo kuthiwa kwakugcine umhlangano letho omkhulu inyanga yezulu. Ubaba ngathi akawulethanga umhlangano. Namhlanje silethe umhlangano wena lapha eKholwane. Anohlala nibekezela amaNazaretha nithandaza futhi. Ngoba yonke into inesikhathi sayo. Kuhle futhi ukubekezela. Ngoba kuzala impumelelo namhlanje niphumelele silayo eKholwane. Ngifundela ke lapho. Iberu
ukuthi uNkulunkulu angamkhumbula la ekhona. Unani uvele mafi Unani uvele ngakho-ke maningalahli isibindi senu esinomvuzo omkhulu esinomvuzo omkhulu ukuba nidinga ukubekezela ukuze siyenzile intando kaNkulunkulu ukuze seniyenzile intando kaNkulunkulu namukeliswe isithembiso ukuba kuseyisikhashana nje
Qhubeka mfundisi. Ukuba kuseyisikhashana nje. Ngokuba kuseyisikhashana nje. Uzayo uyeza akayi kulibala. Uzayo uyeza akayi kulibala. Kepha okulungileyo wami. Kepha olungileyo wami. Uyaphila. Uyokuphila. Ukukholwa. Kepha uma ehlehla nyovane umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Uma ehlehla nyovane umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Kepha thina asisibo abokuhlehlela ekubhujisweni. Kepha thina asisibo abokuhlehlela ekubhujisweni. Kodwa singabokukholwa. Ukuze kube ukusindiswa komphefumulo wethu. Ukuze kube nokusindiswa komphefumulo wethu. Ngiyabonga baba. Uyangithokozisa ukunifica nisaphelele eManazaretha lelizwe. Ningazange nidinwe. Ngoba phela nina nabokholwa. Kuzongiphatha kakhulu ukuhlehlela emuva. Ngoba umphefumulo wami awukuthokoze ngani manihlehla. Ngoba ayikho indlela ekhona ngaphandle kwaleyo eMnazaretha. Mawuthi uphume eMnazaretheni uzuyaphi? Mawuphuma la ekhaya ikokugcina ile isesiphethweni ikokuphelele. Manje angazi umuntu mayephuma la ekhaya angathi angayaphi. Ngoba la ekhaya isegcineni. Ngisho inyanga ziyalapha nje kodwa yilapha nje ngoshembe. Uyabona nje ngikhuluma nje kukhona abantu la phakathi kwenu abagula kwabo kubehlula. Bahanjiswe enyangeni zahluleka inyanga zaphela ibaya. Ithi inyanga ayizonto encane lezilungisa. Uqhubeka ukugula ayeweni. Kuze kusiza ngoba alikho ikhona elingenalo eNazaretha. Kuze kusize kona ukuthi khona bese lithele iNazaretha awukugula kwakho sekuqalisa ukuhlula sebehlulekile abanye. Yini masalo sibuya khona kwaShembe. Asale selahlela ke lo muntu eza kaShembe. KwaShembe kunenkinga ke la kwaShembe. Omunye umuntu uthi efika esangena esangweni. Uthi efika kumina afike sezoba ngoba usephilile. Hayi ngakamthini nokuthi angambusela ngisho kwaselini ngisho amanzi. Ngoba uShembe kuneyingilosi. Mina ngumthinta umuntu ngesandla. Kwezinye inkonzo umuntu mayebhabhathi mayethandazela ubekwa izandla ekhanda. Mina ngumbeki umuntu izandla ekhanda. Yeba kumenza lokho engafica kwenziwa ubaba bese sinda umuntu. Ngibonga ukubekezela kwenu abantwana balelizwe. Ukuyongithokozisa ke into efanele yaza lokwazi eManazaretha ukuthi uShembe akabalahla abantu bakhe. Uhlale ecabanga ngabo imini ebusuku. Noma engeke eduze kwenu. Kodwa uyafika uShembe kunina ngiyibonakaliso. Ngisho ibhedlela. uShembe uyafika aphethe kube udokotela. uShembe akuyona into engathi uyayazi. Eyakumqondo ukuthi hloboni yento. Ekade iqhamuke kuyazi.
nje basila bakhona abalimalayo kodwa ukuthi phakathi leyo kulimala kwabo kuleyo moto ukhona iNazaretha manje yathi weshembe kuphela konke ukulimala kubantu ngoba ushembe uphila uyaphilisa Agubachazwa ukulu uangaya unganina ngingumdabukela ukuthi usakhuluma kabi ngobuNazaretha ukuthi usekude kabi lo muntu ukhuluma ubuNazaretha ayibona kuyibona yabona ubuNazaretha ayibona kuyibona ngoba yabona bani lapho lapho ngiyokuzathu kodwa bangena endini esonto kuyikhumbula zingizathu nje manje abo yena asifuni into yethu mayifike nomuntu wena bayasifike nomlungu noma neNdiya yobheka nje wasuqasha umuntu uthi akangibele umgodi wetoilet kuzomla 150 bametshela umhlaba ukuthi ubukisa ngaye kodwa bangasaqashwe yiNdiya lizomnika 100 uvumela phezulu wena uzumgadi oza iNdiya lezobuyisisa lwazi sakube esidala singasebenzi ithi asikade wena thina sifuna into yethu kanti uNkulunkulu uyiphile zonke izizwe inkolo yazo nathi lenkolo kube siyacabanga nje ngabe bonke abantu bagqokiwe emhlophe phela hayi ngeke bayigqoke bafuna lamasudi acubezelayo nezicathulo lezi ezicicije uyabona uhamba usuke la uye eIsrael wafica amaNazaretha egqoke njenganani kaIsrael
Angantshela ontombela bake baya kaIsrael bawafica amaNazaretha kaIsrael. Ayigqokile eMnazaretha igqokile. Ngiyathemba ke nje basila ukuthi inhliziyo zamaNazaretha nomphakathi walelizwe zithokozile ngokufika kwaShembe kulelizwe namaNazaretha asebuhleni. UShembe uyindida. Into engayakuyazi ngoba uma esefikile ezweni lenu uke kube sengathi kwehle omkhulu umthwalo emahlombeni ngoba phela yena umethulu osisi kubantu. Angifundela lapho uMateyu 11 verse 23 kuya 30. Ngiyanimema bafowethu bethu nani awozani
Awusithule baba. Matthew 11 verse 28 to 30. Zanini kimi nina nonke nikhatheleyo. Nenisindwayo. Mina ngizakuniphumuza. Bekani ijobe lami phezu kwenu. Nifunde kimi. Ngokuba ngimnene. Ngithobekile ngenhliziyo. Khona imphefumulo yenu. Iyakufumana impumuzo. Ukuba ijoka lami lihle. Umthwalo wami ulula. Ngaleso sikhathi sesiqedile baba. Yeke bambe lapho baba. Kusubusisa. Njengoba silana silethe inkonzo. Yokuphilisa abantu. Silethe inkonzo ukuthi abantu bazethembe. Angathi umuntu mayesosizile oluncanyanyana nje bese eyinikelela utshwalini esemusha. Ngale kotshwala ukhumuso. Ngisho nokulobola ulobola uyaqoza ngokuthanda ukulobola mawuphuza uyaqoza ukulobola unkosikazi uyabona abantu besifazane belotsholwa iminyaka ewu20 ubaba lapho usuke lobola usuke ephuza beyabiza utshwala biza ngaphezulu kwayo yonke into masubhekisisa biza ngaphezulu kwayo yonke into kodwa mawungaphuzi unkosikazi umakoti nje umlobola ngeminyaka emibili noma emithathu finish futhi iminyaka engathi miningi lengishoyo uma kubaphuza usutshwala abangani bakho bayajabula bathi wasibulala bathi wasibulala kodwa nawe uyafa ukuba ingoda wena akuphumelele okwabo kuyaphumelela okwabo ukuthanda utshwala. Ngiyafisa ngathi thina sizosimnyama singayibona imisebenzi washana bese sibiyeka ukuthi ayisindawo. Ngibongeke kuleli zwe maNazaretha ngibonge kakhulu kwamukelwa ngamakhosi alelizwe ngezandla ezimhlophe nezivudumele. Nasebusweni wabona bathokozile mabebona ukuthi unyazi la ezweni labo. Ifuna noma selishiya ke lelizwe noma sizohamba ngomsombuluko. Nisale nithokozelelana. Babibikho abahlukumeza abanye ngoba njengoba sikhona nasikazi sizothi ukhona ohlukumeza omunye ngiyacela ukuthi lo moya esulethile ukuthula usabalale kwabakholwayo nabangakholwa ngoba phela bonke abantu bazokholwa. Ngithi ondaba ezithi inkosi zibabusisa. Besibusisa nezwe lonke lalapho ongene ejini. Besinenza nibe munye nithandane nakhile ezweni. Ngabibikho ohlukumeza omunye. Ngicela ukuthi mangishiya lana ngoba ngitshela ngilethe inkonzo yokuvuselelana kwabantu konke nenhlonipho nokuthula kube
kube kunina. Ihloniphani intandane ngekhathi zonke. Ngiyacela ke uNkulunkulu engathi angabuyisela intsha enhlonipheni ekade ikhona eqaleni, ihloniphe intsha. Ngoba yale amathembe ethu Joseph sibadala nje. Siwabeke entsheni kusasa. Iyokwazi uliphathiswa. Kodwa manje libela utshwala nenhlonipho ingekho ayikho into eyoyaphambili. Obheka nje ukuthi ingane zabelungu ezamandiya ekuyifice idakiwe. Kodwa lento yakhiwa yibona bayakhetha ukuthi uphuphise thina nathi ke ngoba sokuthathekile siyayidla lento yakho. Ubani ongathi uma ngasangitshela kwabona ingane endiyene eminyaka ewu-18 idakiwe. Iphukuphuku sobuswa koze kuyobuya leyo kuthiwa uyobuya. Kodwa manje sihlakaniphe siye kutshwala kulabo abasebasha. Uyazi mako waye kutshwala kade uphuza ukube no 50 rand ukuhlala ephaketheni amasonto amabili uhlezi othinte. Kanti wena basahlala lutho ephaketheni lakho. Ngiyacela nje ukuthi thina sizwe simnyama umhlaba wonke ngesithi ukukhehlisa kancane utshwaleni. Ngoba uthi kuphela usizi. Yabona utshwala. Mayengaphuza umuntu akashayi. Nede ngangele egazini bese kuthethe uyashaya yena. Umunye kunede ngangele egazini bese eqala abe nesibithwane. Athi ngibona nje ngithandane mina. Nina ngasala ngoba noma mina. Sonke lesikhathi bengayazi indaba. Asiyeke into engenamsebenzi. Ngiyacela ukuthi intsha iphume enkambeni. Nako konke labo unga. Bonke abakwakhaya lokho abakusebenzisi bakwakhela thina. Ngoba ngiyafisa ukuthi mhla ngibuya kuleli zwe ngoba ngisazobuya phela. Ngibuye bonke abantu baleli zwe befaka ingubo emhlophe. Kodwa isiphetho salapho ukuthi bazogcina beyigqokile le ngubo. Ngoba le ngubo umthetho wayo eyoqoba. Mawunosizi le ngubo uyayigqoka ukuphuke phansi uthandaza selishaya utaxis. Bakuduma izulu uyayigqoka le ngubo ukhulume nabakithi izulu lingangena ekhaya. Noma kusiphi isimo esibucayi le ngubo iyalekelela. Ngiyabona abantu abangayigqoki kube emhlophe bengena bethutheleka la. Lokho kukhombisa ngokusobala ukuthi abantu sebeyayibona le ndlela yenu ukuthi iyona indlela eyempumelelweni. Okufanele kwenzeke kunina. Cela niziphathe kahle phambi kwabantu ukuze babone ukuthi kuba yiNazaretha. Babonele kunina bese bekhetha inkosi.
befika kunina anoba nika imfudumalo nimamukele ngezandla ezimhlophe neyifudumele khona nabo bazofike bazizwe ukuthi basekhaya kuyaphilwa la mabefika ninolaka bayosaba lana nqathwe umuntu ngisho umlungu uyafika ngelina kwafika umlungu la elethwa omunye umama oyisebenza kuyena wayeneplaza nomlungu uzobika lo mlungu ukuthi ulahlekelwa inkomo njalo basika ucingo bese beyikhipha khona ase ngimbuza mina ukuthi mangabe ngikuthola lezi inkomo uzongisiza ngani wathi ngizokwakhela abantu bakho ithempeli ngizopha abantu bakho indawo lapha eplazini lami basondele kulona kase ngithi akaletha amanzi ngambusisela amanzi athi uyabona ke lamanzi ukunika wona ufike uwachele la uphuma khona la bekhipha khona inkomo ufike wachele khona lawo manzi wasehamba kumlungu nalo mama efike naye wase wachela ke lamanzi akuphelanga sonto noma masonto ngangibone sefika eza kumina ezobonga eqhuba inkabi enkulu kabi uthi ngifike baba ngawacela amanzi oba ushilo obafika njengenhlala yenza ke nabo bayikhipha inkomo kodwa ngithe mangifika ngafica belele behonqa la duze kocingo ngibe sengishaya ucingo kufika amaphoyisa sengibone ebathatha base bapaka abantu laba indawo yokusondela izolo kade kufika umama la ezinsukwini ubelethe ingane yakhe uthi lengane mayithi uyayifunza ayifuni ukudla yavala wahlanganisa amazinyo iwaqinisa singangeni isipuni bayifunza kodwa uthe mayingena la isangweni wayehlisa wathi wayifunza yayikhamisela ingane wangena ukudla yazi yasuthi ingane lo ngizobonga umehluko engubone wenzeka lengane nje siyalwa masingi mangithi ngizoyifunza siyalwa yiwa vele wahlanganisa amazinyo kodwa ngixakekile mangingena la ekhaya ngithi ngiyayifunza nje vele ayikhamisela wangena ukudla yazi yasuthi ingane mhlambe enye into maNazaretha ngasemaphethelweni la ekhaya kumukela wonke umuntu cwaswa muntu nani ngiyacela ukuthi ningabacwasa abantu mabefika la ekhaya anobamukela ngezandla ezimhlophe ngolunye usuku umkhulu ilanga uthi maNazaretha ushamba kaphuphi yinini eniphuphayo manilele ebusuku ushamba wasebona umbone elele ebuthongweni bakhe boniswa ingane engcolile ijomba uthanga emzini wasephakameni uthi khona ekulaleni wabe sehosha uswazi
mina phakathi wathi yini nanizozana nizotshontsha emizini ongcwele uthi bese hosha uswazi wathi uyithindisa kancane khona ekulalini uthi lesingane zibe seyikhala lesingane zathi baba ushayelani baba sithunyiwe la asinababa asinamama sithunyiwe la sithunywe ukuthi size lapha kule muzi kulo muzi njengoba singenababa sofe sithole obaba abazosifata njengobaba bethu sithole omama abazosifata njengomama bethu bese besipha nokudla lana-ke umuntu akancishwa ukudla leli bandla umuntu uphaka indishi wasenaganga manje ngeke usamphakela uma umphakelela iplate ekhohlela sokhomba wena uphaka iplate ibelinye khipha ipunzi bebili akhe nawukhe ngoba sowonakala umhlaba eqaleni wayiphakela umuntu emizini kaNkulunkulu manje hayi akuselula uthi umkhulu ngibe sengiyeka-ke lezi ngane zingena ngoba ngibe sengiba nomunyu seyikhala zithi asinababa asinababa kuthiwa la sofe sithole obaba sithole omama la sithole nabangane sodlala nawo ngiyafisa-ke eManazarete ukuthi nibaphathe kahle abantu abafika nabangenabani ungakulahli ukudla bekhona abantu uyabona ukholo leli bandla kulula njengoba kulula kodwa kuyabashula abaningi abaningi babuye bahlakaniphe kanti la ekhaya kufuneka uhlakaniphe kakhulu funa uhlakaniphe nje kade esho umfundisi ekuseni uthi umuntu umdala la ya umdala kodwa sithini uzofunda ngobudala bakho sofunda ngemsebenzi kaShembe abantu phela mawuthi umdala bakulandela noma usuyeweni kanti ujwayeleke umuntu othi mdala ubalahla abantu abe nemihlangano yasebumnyameni athi lokhu kwangenziwa fundisa abantu wakwenziwana lokhu kwangenziwa awusitsheli wakwenziwana lokhu akwenziwa ungabi futhi nabangani esontweni ngoba uma unabangani kuyenzeka uphuma usuphakathi ukhishwa yibo abangani nami indlela kaSizani asinazenzele ukuthi asenze osakunikwa ushiya ukuthi asokwenza kona kuyosiphilisa okwenu ngeke uniphilise kodwa konifaka kwalasha abangani bayadukisana umngane akafuni ukuya eweni yedwa umfundela labo amahubo 1
uyabusiswa umuntu ongahambi uyabusiswa umuntu ongahambi ngezeluleko zababi, ongemi endleleni yezulu, ongemi endleleni yezulu, ongahlali enhlanganweni yabakholodayo, ungahlali enhlanganweni yabakholodayo, kepha ukuthokoza kwakhe semthethweni kaJehova, semthethweni kaJehova, uzindla ngomthetho wakhe, uzindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. mina ngiyabonga baba. Usisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi, ongemi endleleni yezoni, ungahlali enkundleni yabakholodayo. Uthi mawuhamba uzothi umuntu yawuma kancane ukuthi ayifunakala leyo nto, iya la uyakhona wenze into esenhlizweni yakho nasengqondweni yakho. Yinye into fanele uyilalele la, fanele ulalele inkonzo, ulalele umphathi wakho, ungamlalela lezi zinto ezikhulunywa ebakhoneni. Ayikazi ikhanye into ezomnyameni umphumela wakho nomnyama. Yabona kube into ebumnyameni umphumela wakhona ukukhanya ngaba ngikho la. Ukuthi bayiqala lento yabo abantu belona leli bandla bakhala ubumnyama besifake inkantolo. Babephuma phakathi kwini. Nabanye bethu babekhona kodwa basala. Into eniyenze ebumnyameni umphumela wakhona ubumnyama. Baniyenze ekhanyeni umphumela wakhona ukhanya. Manje abantu bayahlupha. Abafuna ukufunda kulaba ya. Akekho umuntu okwabhekana noShembe, mina ngiwuShembe. Akekho noyedwa umuntu, ngisho umuntu ngomhlophe okwabhekana noShembe waphumelela. Ngelinye ilanga kuthiwa umkhulu omdala ukhula ilanga. Isikhathi sekholera mabesha abantu. Wabesebhalelwa-ke ebhalelwa abelungu bale kuthiwa kundaba zabantu lekomusha. Befuna ukuthi bayoxoxa naye bembuza ukuthi abantu bahlanganiselani ngesikhathi sesifo sohudo. Ubusamapha amanzi. Wabeke umkhulu esethumela isigijimi siya kumne wabo umkhulu inyanga yezulu. Wathi umkhulu ngizoke ngicele-ke ungiphelezele ngibiziwe lapha eThekwini. Njengoba bethi ngihlanganisa abantu la ngesikhathi sesifo sohudo. Saselifika usuku basebehamba. Bayifica ikhulu sibalindile ikhulu lesi. Ezayiphethe iTheku ngaleso sikhathi. Zabelungu. Wabesethi umkhulu ilanga elalela-ke ebiza umkhulu ngegama. Inyanga yezulu wathi lalela-ke sibanibani. Mina wasesondele khona sekuzohamba phambili nizohamba emva kwami. Thiwa amehlo kamkhulu ilanga ayethi mayekuwe esifubeni uba ngathi aphumele ngale. Boboke isifuba indoda yayishive veze isho uvalo. Wabesihamba phambili umkhulu belandela umkhulu kwenyanga yezulu. Thiwa bathi bengena nje amadoda abelungu ayehlele ezihlalweni asukuma ahlala phansi kwase kuhlala bona ezihlalweni. Hayi bahlala ezihlalweni ukuthi wenze njani bayaqhaqhazela bayagodola. Bathi kodwa Mr. Shembe ubani obize wena la? Yini umuntu uyaganga Shembe phindele emuva. Baphindele emva omkhulu baqhubeka nomhlangano. Ngoba uShembe bayenza into akaphikiswa.
abaningi abaphathwa isifo sokuthi akona noyedwa. Ngoba mayithi ukushambe iphuze leyo nto mayithi iphuze susibusisiwe. Ingesana kubulala. Lize lingavumi eManazaretha ukudukiswa ngabangani. Anothemba ukushembe ngesikhathi sonke. Inkosi busisele kuzwile. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlalelo sekhulu 39 139. Socela Shumayela Mdletshe wakhona lapha ekhaya sola sisebelela inkosi Mbusisa. Indabenkulu.